Bingelele egabeni zonke ikhona ngaphakathi etendini. Unkosi Nathi mina igama Nzimande sibo. Sikhona la insizweni. Akukho kube esikwenzayo. Konke esikwenzayo kubi. Futhi asiphoxe mina. Ake ngisho ukuthi iyathusa lento ukuthi kwenzeka into ebuhlungu kangaka phakathi kwendawo ethi yaseMbumbu. Yenzeka kubantu abalungile esibaziyo ukuthi esifakazelwa nombani ukuthi nje cha. No abukufa khona kodwa ngeke ukulindele onje kusibamba. Ungakulindela okunye nje ongamqhamukela noma kuyingozi. Mhlawumbe ingozi yemoto nani kodwa lokho kwesandla esiqondene naye cha kubuhlungu okwenzekile. Egameni lensizwa zonke nje sithanda ukudlulisa amazwi emndenini ukuthi cha mndeni anodwa kulobuhlungu enikubona. Siphatheke kabi and asazi ukuthi ngempela ikuphi esingase sikwenze ukugwema ukuthi into enjenganale ingaphinde yenzeke komunye wethu. Kodwa ke sidlulisa lawo mazwi nje nomndeni njani nodwa sikhona nathi siphatheke kabi. Izwe lonke nginsizwe iphatheke kabi. Busy. Bengelele yoba sashilo umdidiyele omkhulu esemhlanipha esemthandayo nonke ngayigabazela bathi all protocol are observed. Nduna bamakhaya bamzimande nazo zonke insizwe ezindala ombona ibhlungu lento mina vela ngilali lapha olwandle mhlamba ngisho ngumfana Mbeko lo bongani igama ufuna umbiza ngegama unayo inkingi umfana Mbeko phansi olwandle umdidelo kamaphumulo esizweni samaphumulo abanye emakhaya ke bathi hayi ayena umdidelo uMbeko uyazipha Nduna sesengifuna uthezwe umuntu osho njalo hayi ngeke ngiziphe isikhundla ngihola ukuthi ubhobho kulendo la kuthiwa Umhlaba Uhlangene umakhanya ngithi mina ucommunication ibongo zakhe ngoba ukwazi ukuxhumanisa abantu ngamakhosi ezami ibongo angizisho lezi abayisho ngithi communication wena ke osacriticizeayo lento eyenziwayo angazi ukuthi ukuphi lento bafethu la eMbumbulu iyasinyanyisa abadidiyeli izinduna ababanga zilima bahlangana babiza amakhosi bathi la eMbumbulu sikhathele thina kubo kagazi kaJombi igazi amunku umuntu ongazi shuthi lo saqhubeka enza lento kusuka kumkhize kuyasondela omnyando sile kusenzekile sekuthiwa khalisbham njoba manje sesila kusama silapha nje olwandle siyabuka akumnandi nomunye osuka kude akumnandi njoba bela abantu badela izinto zabo loyo muntu osenesandla ukuthi uphethe isibhamu mina ngithi mengabe nababazali ngiyathanda ukukhuluma bafundi ngiyalizwa lihlelo Mkhuzeni mhlamba makuthi undermine umakhanya bakhona bafowabo unezingane thina labesingane zakwabo ngicela niyekeni bakwethu lento ngicela niyekeni ngeke lize lime emakhanya itende kuyena uyodliwa izinja uma ke wezwakala ngoba sobayela kusuka le insizwe lezi engamukayo akumnandi webafowethu uyodliwa izinja ngeke lime itende kanje yiloko engikutshoyo asihloniphaneni bafowethu makuthi siyayishayela bafowethu ngiyakhuluma egroupini makuthi siyayishayela iwashi alikushayela usekhaya usisi ngoba ngiyabothi sinenkinga enkulu la yiloso sicelo sami bafowethu yiloko ngaba ngamakhaya